Sanibona wengane zakwethu. Ngiyathemba niyaphila. Ngixolisa nje ukuthi upart 2 ngudeleyise kanje. Le ndoda bengingasayitholi. Thike ngimzame namuhla lukelwa ring ucingo lwakhe. Ngimzame ke. Ngimzame. Ngifuna ukuzomnikeza inamba lezi zase Shoprite wrong. Bajwayela kabi laba bayizigeme. Ngimfonele ke manje. Ngicabanga ukuthi uyarenga. Mkhulu. Yebo kunjani? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila. Ngathi ikhehla lami lisalele nje. Yebo. Phela ngagcina ngumuntu osazobuyela kuwena. Yebo. Phela ngangisazama ukuyohlanganisa lento la. Yebo. Sasikhulume ngayo. Yebo. Hayi igcina ihlangene ke mkhulu. Ishangene. Hayi ihlanganile mkhulu. Hlanganile yonke iphelele. Ngivele ngihlanganisa u750. 750. So manje udinga ukuthi siyenze manje ke sebenze. Ngifuna ungenzele manje because sengihambile ngoyifaka. Uhambile khona. Ngikufakele nakhuzareni eShoprite. Awukho ephepha noma esiphala? Awukho uphepho la mkhulu. Okay. Khona uShoprite kuphela uzohamba nje uyoyikhipha wena. Ngizokubizela inamba nepin. Okay, awuna WhatsApp? Ngizokubizela nje la. Anginake ngoba amadatha anginawo ngivele ngathenga nje airtime. Noma ku WhatsApp uzongithumela le kunjani i-message uzongakwazi ukuyesa i-message. Unsendela khona ipin and number. Unsendela ku message. Ngikusendele nge-message. Mayifake so biza lawa amanamba lami ipin ku message ko so unsendela khona. What imali yakho ufuna ngene kuphi? Angazi? What ufuna ngene kuphi? Imali yami ukuthi ingene kuphi? Hayi ngathi ingene ku-Nedbank. Okay, bank. Ngisebenzisa u-Nedbank Okay, yenze kanjalo. Manje sewemfaka manje. Ngicabanga ukuthi senze manje ngoba phela yonke into esiqondile. Okay, hamba khona so ubekesela kuwena kwamanje ke sibe khona ubekesela kuwe. Manje mina ngenze njani ke manje? Yini manje sokufanele ngenze ngoba imali sengifakile. Asofakile lapho ke sentime ke so ubekesela khona wena usontumela account yakho ni number ureporta ngayo. Izobalela khona noma ku message account yakho ni number ureporta ngayo so idinga yona. Igama lakho account injani ikapteki noma? Angazi? Igama lakho account yakho. Igama le account yami? Yebo. Hayi savings. Service. Savings Igama lakho i-service. Savings uNedbank Nedbank. Okay. Ngoba manje ngibuye ngathi ngishawa idatha ngcono lezi number ngikubizele wemkhulu la iWi-Fi ibuye ingadonsi. Ayikho okay. Ngizothi ngikubizele ke. Okay, sobekisela ke. Ngitheke la. Okay, ziqala ngo-M. Ziqala ngo-M. Okay. Bese sithi 2749. 27 Ithi 2749. Uzama into yokubhala lapho. Yebo. 27 2749. 49. Bese ithi 4W10. 4W1 4110. 4110. 8875. 8875. Bese igcina ngo6 ababili ekugcineni ithi 66. 66. Alright. Na kanjani nje mkhulu le mali izongena? Okay, tawazi. Ikunjalo. Manje ke phela wenza kanjani? Yona Fanele mana ke mkhulu. Fanele uqala uthole le mali and then bese uyangifakela noma uzoqala ngeyami uzoqala ngayiphi? Mazuke
yona nthumela ngithi imali wethumela ngayo angezwa le ipi manamba onthumela ngayo angithi amanamba lawo khona ufuna ukuthumela ukhiphela imali wena uzoyifaka le number futhi hayi kanti ku-account number mkhulu yona account number yakho ngizokusendela ke-account manje mesiqeda ukukhuluma ngibuze lokho uyifakile khona uyisaflight lokho lokho lezi number engikunika zona iy'namba zemali lezo uzohamba nazo uye Shoprite uphathe i-ID yakho ngizokubizela iphini manje right iphini bhala-ke iphini iphini izinamba eziwu-4 ithi 1986 1986 ya ngisakhona mkhulu iphini ithi 1986 1986 ya iphini leyo okay so fonela ke manje okay uma usuyitholile uzobe usuyabuyela kumina yebo kunja so fonela ke manje wayemva kwesikhathi esingakanani-ke mkhulu uthatha isikhathi manje ngizofuna ukubekesela maybe 30 minutes 30 minutes so manje uyikhiphile ke ngizomtshela ukuthi unikeza account yakho alright-ke mkhulu okay kubonga mina-ke mkhulu ntokoza niyamuzwa-ke ngizomfonela-ke emva kwa-30 minutes ofike ebhampe lapha eShoprite akunamali azoyithola funa ukumfonela nje emva kwa-30 minutes ngimbuza ukuthi mkhulu uyayithola yini ngizobuya no-part 3 ukuthi uthini